Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. My God. Bazalwane, ngaphandle kokuthi umuntu abumoshe isikhathi, siyathanda bazalwane sibingelele uMampostoli ubaba uNyandeni, sibingelele buholi bale nkonzo yentshukumo. Asikuthathe kancane lokho bazane, siyazi ukuthi besingesifikele la engeke uhamba phambili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sibingelele bazalwane, the elders of this movement. Sibingelele zonke inceku nengcikwazi kaNkulunkulu present. Sibingelele bonke abangcwele egameni lika Kristu Jesu Nkosi. I'm so humbled bazalwane ukumala ngaye ngasho ngenye ilanga ukuthi I wish ukuthi kuye kufika isikhathi lapha engeke ngikwazi ukuthi ngibe nalolu valo engiba nalo bakufanele ngime la. Ngoba akukhonzeki uma unikezwe i-assignment until you perform the assignment. Once usuqedile mangisuka nje labazalwane ngizozwa ipeace. Angithi kuzohamba kuphele lokho makuqhubeka kodwa kupheli kuze kube manje. Alibonge igama lika Jesu. Sibonge inceke kaNkulunkulu ehambe ezimile labazalwane phambi kwethu before ngime nami. Kusukela kuba uHlatshwayo kuza kuba uZulu. Kugcina baba uMbuyazi. Uma uze entshukumeni bovama ukuphatha izitshe eziningi. Let me say that again. Uma uze entshukumeni bophatha izitsha eziningi. Uma ungenazo hamba uyiboleka kwamakhelwane. Uma ufika entshukumeni kuyaphakwa kukhona abantu abafaka amaphini ifaka moya. They stand before you base beyakuphakela. Manje akungenzeki ukuthi sekuphakwa kuthola usuphelelwe izitsha. Ngoba mawuphuma emva kwale ntshukumo you have to face the world. Izwe ke lifuna umuntu osuthi. Makabonge uJesu. Yo my God. Oh ngokumavusa bazalwane eDumbe. Ndaweni yaseBhateni. Ntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ayibonge Nkosi. Without further ado. Abukhumalo mfowethu. Umanqele. Umchunu. Inkosi inginike izinto eziwu2. I hope lezinto eziwu2 azizokusidla isikhathi. Midnight lady and the morning lady. Two. Amen. Ukuze ngisethe kahle ischeme sami ngingamoshi. Siyacela ukubuza nje esontweni. Ukhona yini bazalwane ongangifundela ngeSiswati? Senginomkhubo omhle mva nje. Akaphamisana ngizombona upresent. Oh hallelujah. Mfowethu, can you ascend the stage please? With your respect. May God bless you as you come. Everyone. Ngositshela bazanthi uthungwaphi lokho enigqokayo kuhle. Ayibonge Nkosi. Mnikeni isithi bazana khona zoba right. Ngicela ke ofunda ke isiXhosa. Ngithi ngenze lungalokho ngumcinga ngesikhathi sesifika kule ndawo uNkulunkulu ayibekile. EniXhosa. Ngoba ngifuna umuntu one accent yesiXhosa khathi efunda. Uwemfowethu. Ongaze ngakwethe. Ukhona abazane singamthola. Akathi isandla. Jesus Christ. Oh. Yes. Uthethe isiXhosa. Uzokwazi ukusifundela kalokho. Iversion oyiphethe ngesiXhosa. All right.
ukhona umnikezayo bazalwane. Ngenzela ukuthi ngikwazi ukusheshe ngigijime masinya. Onang baba uBishop Manqele. Uyiphethe. Thank you. Ngicela ke bazalwane siye 1 Kings chapter number 3. Ngazi bazane ngifike kwenye indawo mfowethu angikho good lapha ekuhlabeleleni. Kodwa ngifike kwenye indawo ngafica becula. Ncebo. Sibulele Nkosini. Siphakamisa udumo lwayo. Ngifice behlabelela nami bazalwane. Awu Nkosi. Hallelujah. Bethi masibulele Nkosini. Siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Leyazi bazalwane. Ngoba zili kuzohlabelela. Ngicela sifunde u1 Kings chapter number 3. Funda Mtunga. Noma bafunda ngapha mfowethu. Ukhona usisi longakhube. Thank you my sister. Stand up and read. Sheshisa sisi isikhathi sinento eziningi. God. Kings chapter number 3 verse awufunde u16. Verse number 16. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe. Owesifazane wathi enkosini. Man is no. Read the scripture please. Siphakamisa udumo lwayo. Funda iverse. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili. Mani ke bangakhi? The other one is a midnight lady. The other one is a morning lady. Okay, read. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe bema phambi kwayo. Omunye wesifazane wathi enkosini. Ingakho mawubuka imibhalo uyifunde yonke uzoza uthi kuthiwani. Ntoni lesi? Funda ke sisi. Tingwadla letimbili teta enkosini. Ngoba netingwadla mnganami nazo zinelungelo lokuya enkosini. Ungasaba wena ukuzisho kodwa into engiyithandayo ipermission yokuya enkosini is not limited kulabo abangezona izingwadla. Nesingwadla zivulelwa isango. All right. Funda sisters. Funda. Ngelo xesha Uyenze njani le? Yenze ufuna izwakale la. Ngoba intshumayelo lamavesi mfowethu ayikho kimi. Thetha. ngelo xesha kweza kukumkani amankazana amabili. Buza ntoni? Amankazana amabini Enkosini. azenkosini angamahenyukazi ema phambi kwayo. Hey bakithi ayini angamahenukazi. Ngifumela eNingizimu Afrika ngisho ukuthi namahenukazi anayo indawo. Mhlawumbe siphelile intshumayela ngasi.
Thandaza mntakandlela. Siyabonga baba kuseni. Umphefumulo wethu uNkulunkulu. Haleluya, unjengedluzela yomela amanzi. Womele izwi lakho baba wethu namandla ngegama lika Jesu. Siyabonga moya ingcwele. Sesikhona. Khuluma ke Nkosi ngezwi lakho elinamandla elidalayo. Baba namandla ngegama lika Jesu. Khuluma uNkulunkulu wethu. Khuluma ngathi uyagcina ngoba uNkulunkulu afuna uluntu lonke lufinyelele kulazini iqiniso. Siyabonga baba wethu ongcwele. Khuluma ke moya ngcwele sikulalela ngegama lika Jesu. Haleluya. Bathi ingoma ngoba ingoma masibulele Nkosi siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Siyababhaza mfowethu ngoba bazuke benze ngakwazi. Haleluya! Bobabili laba bazalwane besifazane bayakwazi ukukhulelwa. Make bayithwala ingane 9 months. Bobabili laba besifazane bayakwazi ukungena kwi-maternity ward. Bayamazi u-last push. Bobabili laba besifazane bayayazi labor pain. Bobabili laba besifazane bayakwazi ukubeka ingane esifubeni bayincelise. Haleluya. Bobabili laba besifazane bayakwazi ukulala. But khona la befike behluke khona. Wake up time to breastfeed their babies. Sikhathi abavuka ngaso bancelise. Lafika ngathi bayahluka ke khona. Sambeni basalwa. Verse 19. Verse 19. Yes, my sister. Umfana walowesifazane wafa Oh, mani ebusuku. bobabili bayakwazi ukuzala umfana. Qhubeka. Ngokuba walala phezu kwakhe. Qhubeka. Wavuka phakathi kwamabili. Now the midnight lady. Wathatha umfana. The midnight lady. Vuka phakathi kwamabili. Amthathi kancane ngoba ingwadla. Uyavuka ngesikhathi wena ulele. Angithi wena usingwadla. Uyavuka ke ingwadla in the middle of the night. Ungathi I understand ingwadla ukuthi khona into ezenzeka in the middle of the night. Lithi iBhayibheli mhla ephuma uIsrael eGibhithe. Wathathwa igazi lewulu labhexwa emakhothameni. In the middle of the night. Yendlula ingilosi yokufa. Lithi iBhayibheli intombi ezilishumi zahlala zalinda umyeni. Zaze zozela zalala. Come on church, in the middle of the night. There comes the bridegroom. Khona izinto zakwa middle of the night.
lithi iBhayibheli wathi uPaul noSila uma beboshiwe babekezela kwashaya u9, babekezela kwashaya u10, babekezela kwashaya u11, but at 12 o'clock in the middle of the night khona izinto ezenzeka in the middle of the night. Nezinto zabantu abaningi mfowethu ukhumala ithathwa in the middle of the night. Yake yalala inkosi uSawule, yalala emhumeni, kwase kuthi in the middle of the night yase yanyonyoba into kaDavid, yanyoba iphethe isikera, amsika la ngasemphethweni, ngoba kwaIsrael umphetho wawu represent authority. Njobe senqamula umphetho nje usho ukuthi I'm taking power from you. Middle of the night. Awufunda lo middle of the night lady. Sisizophuthuma mfowethu. Umfana walo wesifazane wafa ebusuku ngokuba walala phezu kwakhe. Mani sisi, ubone nini lo ukuthi ufile umntwana wakhe in the middle of the night? Wabona ngilele nesidumbu la. Where is the morning lady? Fast asleep. Ngithe mabukhumala uNkulunkulu ungivulele ukuthi khona into ezithathwa abantu belele. Funda. Wavuka phakathi kwamabili wathatha umfana wami eceleni kwami. Mani bazalwane, uthathwe nini in the middle of the night? Uthi angizosho ukuthi ibandla likaNkulunkulu lixwayise ekseni. Ungalali kuze kuse. Because uzolala kuze kuse. And in the middle of the night, the devil has the exchange. Ulale uno good husband. Uvuka ekseni somebody else. Bathi ngoba ngiyamazi ubaba kaSibani mani kanje. Ile nto ukuthi ulale kwaze kwase. Mfowethu uSidemeza uthi uJesu umbuso wezulu ufaniswa nomuntu owaphuma wahlwanyela. Mayithi uyavuka besalele. Bafika i-night farmer. Etshala ukhula. It was in the middle of the night. Kameza ungazi ukuba ubathe kodwa lo nkosikazi omhle kangaka uma Mkhize ngimaze nje. Ngikhumbula mhla sithatha ama-vows. Kodwa wayeseba enye into kanti kwazi ukuthi ulale kwaze kwasa wangavuka wathe ulele. Funda ngeSiswati mngami. Phuthuma mfowethu uze sibambe isikhathi. Verse number 19. Kuthi ebusuku lendvodzana yalomfati yafa ngobe usuke walala etukwayo Ekabani efaya? yalomfati. Yalomfati. Sayibizana ngabafati manje. Mani ke mfowethu. Ngaphandle bababiza ngingwala. Kodwa when they are addressing each other, funda sheshisa ngane wethu. Ubese ke uyavuka ekhathi nebusuku wathatha le yami indvodzana lapha eceleni kwami ngesikhathi mina incekukade yakho Ngegama likaJesu waseNazaretha sichitha umoya wokulala kuze kuse ngoba khona izinto eziyontshontshwa isitha ngoba wena usalele sekunika into efile. Ingakho namhlabazana siyithola sesihamba negospel efake because the church lilalile
laze la lose authority yalo. But ngizothe ekseni ngithunywa umoya ongcwele. Let's go back to our position as a church. Funda mngami. Ubese ke uyavuka ekhathini ebusuku wathatha le yami indodana lapha eceleni kwami lesikhathi mina incekade yakho ngisatumekile. Uyambusisa ke lo bazalwane ka midnight. Ngicela ukunitshela ukuthi ngishiso yini uthi uyangibusisa. Ubonile ukuthi ingane ifile. Wase devise a strategy to get back her baby. Lo munye fast asleep. Ngoba kusho lutho ukuthi wena unengane ephilayo. As long ulele. Ulele nento ephilayo. Kodwa bangenayo into ephilayo bavukile. Wena ulele. Wake up, Church of God. Lo mama lo ushintsha nje uyothatha ingane ephilayo ngoba uyabona ukuthi uyabona mangizohanjelwa ingane. Because ingane bazalwane ngivumeleni. Number 1, ingane it represents future. Ma ingane ingekho kusho ukuthi ayikho future kuleli khaya. Lento yahlupha phela uAbraham ukuthi inkosi ungibusise ngakho konke kodwa inheritance ifa lami lodliwa ngubani ngingenangane. Because ubukhona bengane busho future la ekhaya. Ngamanye amazwi wesifazane mfowethu usigqemeza ulale phezulu kwefuture. Wasifile. Many people are busy blaming others the future yabo kanti yibo abalale phekwayo. Wake up, Church of God. Ngane futhi bazalwane irepresent security. Amakhosikazi aseBethlehem aJuda uma kufika uNaomi efika noRuth mhla kuzelwe uObed athi amakhosikazi aseBethlehem aJuda makabonga uNkulunkulu ongamkhohlwa ngomkhumbulile uNaomi wamnikeza umhlengi nomondli. So there is future hallelujah kukhona security makhona uma izophuma uRebecca eyogana mawula endlini ungakhishwa ngekhaya kini go back. There's a gospel. Umuntu uyakhishwa kubo hambe ugana akayikhiphi yena. uRebecca bazalwane wakhishwa umfowabo wakhishwa uyise. Ngithanda amazwi ashiwo ngabafowabo besho kuRebecca mayesephuma bathi dade wethu sengathi ungaba izinkulungwane inzalo yakho inqobe amasango ezithazayo. Yasiyaphuma intombazana. Wena uphuma nje ungashongo lutho. Go back home. Yalela abantu. Ngiyaxolisa abazalwane abathintwa ilento engishoyo. Number 3, ingane it represent nation. Uthi uFaro ebona uIsrael engazali eqhulula. Wathi lesizwe lesi sizoba ingozi kithi. So ithola singenasizwe ngenxa laba bantu. Kanti uthweni into emenza akuthiwa kubulawa ingane ifakwe emfuleni. Wayibulala the nation of Israel. Ingane okay. Anyway, lastly. Ingane represent kingdom. Mbuso. uHerod uyezwa uthi wakhona umnyozelwe oyinkosi. Wabona ukuthi umbuso wakhe usengozini. Must take action. Kubulawa ingane bakubulawa ikingdom. Izwe lakithi malivumela ukubulawa ingane lisho ukuthi kubulawa the kingdom.
Cela siye ku second lady. Let's go to second lady. Sizoqedana ngane sakwethu. Verse 21. Funda sisi. Lapho sengivuka Now ekuseni. this is a presentation enziwa morning lady. Funda. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami. Bheka wayesefile. Stop there. Funda futhi. Ngiyaqolisa ukwenza iBhayibheli study kusasa. Ngithithe ngiyavuka ekuseni ngifuna Uvukelana kumunyisa. ekuseni, awuvukanga ngani ngo-midnight. Oba kwakuyimi inkosi, ngangizovela ngithi case dismissed. Funda. Ngithithe ngiyavuka ekuseni ngifuna kumunyisa umntwana Ufuna wami. ukumenta ntoni? Ngifuna kumunyisa Ufuna umntwana. ukumunyisa. All right. Ngakhanza afile. Hey church, libi isonto, libi badle lingabamunyise libazele. Yoba khanza befile. Ubezwe kuthiwa sebekhonza kwamakhelwane. Kanti umakhelwane ubona ithulele. Wazobalanda. Hambani kwamakhelwane. Lele lo. Afika umakhelwane abamunyisa. Ngicabanga ukuthi wayimunyisa mama Mkhulu noma ngesiya wayimunyisa. Yakabana njani ingane? Ngoba ingane ithi yasilokuyibele gifi. Noma kusilela kanina gifi iyancela. Funda mfowethu. Funda. Ngakhanza afile kodwa ngithithe ngiyambukisisa. Mani umkhanze Afile ubani? lo mntwana Okaba. wami. Uyabona bazana masilele sihambe sithatha izinto ongesizo ezethu. Sithi ngezethu you take ama problem nama challenges ongesiwa wakho because ubulelwe wenziwe exchange. Wena umthetho wakho ushintshelwe. Ndinezulu. Funda. Phesheya kwenciba siwele mfowethu. Ndavuka kusasa ukuba ndincancise. Manje mfowethu uvuka nini? Ndivuka kusasa ukuba ndincancise unyana wami Silungisekele. ekuseni. No, I know. Kusho ukuthi midnight kusuke ngabi yena tomorrow. Kodwa morning sekusasa vele. Angithi sigqemeza noma ngaba u2 minutes past 12. Kunini? Okay. Funda sisters. Ndavuka kusasa ukuba ndincancise unyana wami. Yeah. Oh, ufile. Ndaza ndamgqala. Hayibo, ngathola ukuthunjani? Ufile. Funda ke lesibili part 2. Kodwa ngithithe ngiyambukisisa nasekusile. Oh God, malingu Jesu. Oh Ah, sisho oka. Nasivumelana ekuseni kwimana. Lo sifazane use acceptile ukuthi yake ingane ifile.
Kodwa bamanqele, that was a first morning. That was the first morning. Mhlambe uke wayibuza kaningi. What is because konke irong engiyenzile enganeni. Njengoba noma uyayibuza ukuthi ngaze angishiye umyeni wami, ngaze angishiye unkosikazi wami, ingane zami ngaze ibehave kanje. Ingoba khona yini engonini. But it was morning, but first morning. Because it ehlupha ngo first morning, my brother. Cela ubuza nje. Mawuphumela phandle ngo 12:30. Kunjani? Umnyama. Nento ngeke ukwazi ukuyibona kahle. It's morning but still dark. Le gama lithi morning does not guarantee ukuthi sekuyakhanya. Between your Almighty God, the living Father, the Alpha and the Omega, the first and the last. Uthangizoso ngoqala uthatha decision ngo first morning. Wait! Uthangizoso uwe ngoqala busy has. Wait! Abanenhlanhla uMary beno Maria ukuthi Inkosi yayisahamba ngenyawo kwamhlaba. They were too fast to bury Lazarus. Ngizosho kuwe sokuthatha decision. Ungazibulali ngale situation ephambi kwakho. Beka phansi leyo ntambo ngegama lika Jesu. Nkosi Jesu ngiyabakhuza ngegama lakho enyakatho. Beka phansi leyo ntambo. Ngiyabakhuza ngegama lika Jesu eningizimu. Beka phansi leyo ntambo. Wait! Ngasheshe wasayinela ama divorce papers. Thatha isinqumo ebusuku. You regret in the morning. Ngasheshe uphume kulelo bandla. You regret in the morning. Don't give up with ministry. You regret in the morning. Yazi mampostoli abanye uzadecide ukuthatha unkosikazi wesibili. Ethi uyofuna indlalifa. Bekhona lapha baphinde bashumayele futhi emva kwalokho. Wewe ulinde kuse kodwa. Abanye sebebuyele emadlozini ngoba kuthiwa nje ubungayithola ingane abaphansi bavala isizalo sankosikazi. Niwatshela amadlozi nawabona ngithe ayabheda. Mawesaba uthi kusho uLM Mavuso. Angazovala isizalo samkami ngishade naye. Awuvula izingane sentombazane yesikole la lesikhotheni. Cha bheda. Atshele nje niwatshele. Usheshe wayilanda iCV yakho usesemsuku ibuyisele. Usheshe waphuma uChurch No. 1 International. Usheshe waphuma, go back. Uphuma kusemnyama. Fundani nina bazalwane enginiqhashile.
Funda the second one. The second part sizovala ke mfowethu. Bheka kwakungesiye umfana wami engimzeleyo. No. You're hijacking the verse. Iqale la liqala khona ukuthe qha qha. Kusho ukuthi the first meaning iphela lapho bese balandela le qala lapho ke. Kepha sengimbhekisisile ekuseni bheka kwakungesiye. Manini bazalwane bekithi mina kuyithathe lento madoda ukuyenza njani? Is this my son? Ake siye ku-examination room before we conclude. Suzawa-arrange nomngcwabo kanti ungcwabo uzongcwaba umuntu ongesiye nowakho. Funda. Uzokuthi indoda yakho bayibonile ingena lapha eBNB nomuntu wesifazane. Bathi bayibonile awusathi ukuthele kahleke. Awume ngokubhala kuWhatsApp, awume. Awume please. Asambe seSwazini funda le verse mfowethu. Kodwa ngithithe ngiyambukisisa nasekusini. Mani. AmaZulu enze njani? Maswati. Ngiyambukisisa Ambukisisa. nasekusile sekukhanya. Nayo ke inkinga. Kusile ekuqaleni kodwa bekungakhanyi. Kodwa manje sekusile kuyakhanya. Ngibone khona ukuthi no. Isitshelwe lapha. Mama umpostoli bengifuna nje ukuthi namhla sithandazele umuntu othi ayikhona. Ngiyayibona lento ifile. Kodwa bese ngicela ukunginika enkosi umoya kubekezela kuze bese kuseni ukhanya. Yazi mama umpostoli khona abanye abaze ba resign emsebenzini. Bashiya kanti kusesebusuku. Sesiwelela intonga. Sesiwelela intonga. Siwelele na. Siwelele nale siwelele. Aleculo lenu leli elinento enayithola ehlane lithini? Kanti yini le ngayithola? Awusho. Ngayithola yehlane. Selokhu ngayithola. Yangithola isipho. Kanti yini le ngayithola? Ngiyakwazi nje. Ngayithola. Isibanda. Selokhu ngayithola. Ola phela na. Hayi sisingeshukela kuphela. Selokhu ngayithola. Kala phansi makholwa ngiqedele. Steleke igama lempelisa. Alright. Hallelujah.
hayi Wasuqedile mngami Funda mfowethu Kodwa ngithi te ngiyambukisisa nasekusile sekukhanya. Ngabona ukuthi akusiye lo wami lengimbelekile. Akusiye lo wami Yishakuseni wathi no akusiye lo wami Ngiyamazi wami Hallelujah Lo akusiye lo wami Ushangene edakiwe Mthatha umsekukhanyeni no dakiwe Siye lo wami Funda sisi Sugqibile Funda ngiyaxolisa sisi akamthaniya funda ndaza ndamgqala kusasa yini le asingunyana Ithini nayo ndaza ndamgqala kusasa Ngibona into edakiwe nje into edlama drugs kwathiwa ngeyami ngathini yini le Yini le asingunyana wami lo endamzalayo Sukumbuka ngamehlo kanje base ungena kamerani uthini la Thixo Joni la Hayi Nakho ngibulala sisi You're killing me Funda uqede ndaza ndamgqala kusasa Hey yini le asingunyana wami Akusinyana endamzalayo wami no Uyazi bazalwane Satan sithe silele Hayi intshukumo this hayi intshukumo that hayi intshukumo that okay Give me a chance Awu. Ini labakhuluma ngayo Usiyo mina intshukumo engiyaziyo labakhuluma ngayo Ngiyazi mina intshukumo Leswaye ngisazoqhubeka ngikhonze khona Nango August Tshela lo sethu uthi ngiyabuya la ngoAugust Kodwa uqede sisi nami bese ngiyasukuma kule ndawo God help me ndaza ndamgqala kusasa yini le asingunyana wami endamzalayo lo Inkinga yakho too quick kuya WhatsApp Too quick Kodwa ngithi te ngiyambukisisa. Na ku Facebook babuka wena Kuze kubonakala ngisho status osibhalile ukuthi wena ucawekile la ufelwe ingane Mina ngizothi mangibuka nje mfowethu manje ngiyabona umuntu ephalile ngithi bese ngithi yini la Akusomfundisi wami lo Funda mngaka Kodwa ngithi te ngiyambukisisa. Sesimbukisisile mngana Lona lomunye umfati wathi cha. Lele philako indvodzana yami. Lena lefile yakho. bazalwane baza abanye sebeyekile ukukhonza mesisimavuso bahamba baye enyangeni Isike sibatshele ukuthi into yakhe ifile ingavuswa yini Uyiswa into ngesize zakho mntanami Hayi Jesus Christ
Ngenzele ukuyikhava manje ngivale bazalwane. Ngibusiswa indodana ulahleko. Uma kusemnyama idla imidumba yengulube. Semnyama. Ngambona nje obedla inyawupe. Semnyama. Wena usuke wa excite ukuthi sekusile. Kanti safuna silinde morning light. Ilanga lokulunga the man Christ Jesus. Wafika yena kuyakhanya. Uyazi mase ithi indodana ulahleka. Mase kusile. Yaqala yabona ukuthi hawu ekhaya kaBaba kunabantu abaningi enukudla kuningi. Mina I'm suffering here. Now I'm taking a decision. Uyithatha i-decision mase kusile. Yathi ngiyabuyela ekhaya. Mampostoli uma sekusile okwamanje angasho athi ethe intombazana ayibiza ukuthi umfana xa webumnyama. Don't worry mntakababa, wait for the morning light. Angathi intombazana athi umfana ubone ngisho ukuhamba kwakhe ayibiza ukuthi uyitomboy. Uvela umbuke kancane ukuthi yini le. Nongamtsheli yena. Kusho wena mthandazweni Nkosi, yini le? Kodwa mase kusile morning light uzoyibona ukuthi umthetho wami ngiyintombazane. Uzoyibona ukuthi umthetho wami umfana. Sekusile. Fika ezweni elimnyama. Mase kusile mama, uthatha ikhwama, angeke uzuluke umhlu uyomlanda emzini womuntu la ihlala khona. Uthi kungasa nje athatha ikhwama. Abuzele uyapi ithi ngibuyele ekhaya. Sekusile. Kodwa mangakasi uzomlanda ngomnyama, uzophinda hambe futhi ngobumnyama. Wait until the morning light comes. Wama isefikile morning light akadingi utshela intombazane ukuthi bawe intombazane no boyfriend umusindiswa ngempela ungekho kwi game. Hayi anginandaba nokuthandwa ke manje. Uthanda bazalwane ngiyabona ukuthi nokho ngona uthi yini le ngayithola ngoba umuntu makhona into ayitholile. Owesifazane waseSamaria uthema ifika wahlangana nendoda yamadoda imbiza ayifike nayo. Ngeke uhlangane noJesu uphinde uyithathe. Vala ke mntaka mavuso sasuhamba. Ambalwa basafisa ukuthumela. Funda ngesizulu sisi. Wayesethi omunye wasifazane, cha ophilayo ungumfana wami, ofileyo ngumfana wakho. Kepha yena wathi, chabo, ofileyo ngumfana wakho, ophilayo ngumfana wami. Bakhuluma kanjalo phambi kwenkosi. Sengivala mama umpostoli. Uma usubonile ukuthi akuyona yakho, take it to the king. Musukufuna ukuyizabalazela, no? Yabona le rehab umsa kuyo, it won't assist. Siye enkosini. Siye enkosini for final judgment. Sukuqedile. Ngibele le verse. Yathi enye inkazana hayi, yathi enye inkazana hayi, Siye enkosini. ewe verse 22 tata. Yathi enye inkazana hayi ngunyana wami lo uhleliyo,
unyana wakho ngulowo ufileyo. Yeah. Yathi le hayi unyana wakho ngulowo ufileyo. Inkinga bazane masolibala ku debate nezwe ngezinto zethu. Ngeke siphumelele. Inkinga yakho ufuna lokhu agusha nalo yamfazi othatha indoda yakho. Sewuze walahleka ngisho ukuzalwana. Take it to the king. Take it to the king. Funda. Yathi enye Mani, sewuze wafaka na kuma grievance committee ukuthi uRojo wangayithola le post. Yey! Hambe enkosini. Did this. Funda. yathi le hayi unyana wakho ngulowa ufileyo. Unyana wam ngulo uhleliyo. Benje njalo ukuthetha phambi kokumkani. Qhubeka. Wathi ukumkani le ithi ngunyana wam lo uhleliyo. Unyana wakho ngulo ufileyo. Leya ithi hayi unyana wakho ngulowa ufileyo. Ngunyana wam lo uhleliyo. Qhubeka. Wathi ukumkani ndithabatheleni ikrele. Balizisa. Mani. Ngoba into enhle ngoba umkani uphethe ihlele. Ukuzahlukanise. Who is the right owner of this baby? Phethe inkemba. Athi umbhalo amaHebheru la. Kemba. Saba. Hlukanise. Funda mfowethu. Ufundele ya verse le umkani ethi akulethweni. Utheni ke? Ngawo ke inkosi yathi lethani inkemba. Ithi inkosi akulethweni. Inkemba. Nembala Man, funda mfowethu. Bahluphekile nabo baba. Funda mfowethu. Yathi inkosi ngiletheleni inkemba. Baletha inkemba enkosini. Ngicela nikeze unkosikazi wambazalwane imic azohlabelela ngehle. Uyokwazi ungehlisa stage. Phandle kwalokho andindawo nje lapha. Hlabelela mngani. Ewe Thixo wamazulu umkani mina ngizukisa Sile manje sikumkani bazalwane. Bathini konje laba abanye mfowethu? Bathi kothi nxa kusayo ndivuke ndisithi Marabonga uJesu. Ivuke ndisithi Marabonga uJesu. asiye umkani. Yayi bazalwane, akuthathele argument, akuthathele into sike siye kumkani ekseni. Umphathi wenkemba. Funda uthini kumkani? Funda Nkosi. Ngakho ke inkosi yathi lethani inkemba. Nembala baletha inkemba enkosini. Yase ikhipha umyalo yathi Awusuka madoda. pheketani lo mfana lophilayo. Ngoba umkani uzakwenza inyaniso.
mama umfundiso Mavuso baningi abantu usekuqhekezwa abayeni babo babhizi bashela u50 ngala nomnye umfazi funda Theketani lo mbala lophilako ekhathi. eh Ninike lo munye luqethu hayi lwangenhlanye. wathani Lelo hayi nimike hayi luqethu hayi lwangenhlanye. yenqaba ke manje uthi hayi angifuna ukusharisha nomuntu no 50-50 la this is my husband this is my wife no sharing suze wavuma nje impela na nomzimba wakho ushare noNkulunkulu unikeze uhalf omnye uhalf unikeze indindwa vumela usathana aqhekeze omunye umzimba ukhonza uJesu oluqeza ukhonza amadlozi vumela usathana aqhekeze siye kumka funda uzawufunda ngesizulu bese uyagqibela siye Lo mfathi lo umnikati walomntwana wafikelwa ngumhelo ngenxa yalomntwanakhe. Wakhuluma enkosini wathi ngiyacela Nkosi yami. Manje sale umnika yena. mani ngoba masesiye enkosini mntunga angeke sifune ngamandla kodwa sesiyobikela inkosi ngiyacela Nkosi I want him back alive can't share can't ngoba midnight late ufele ngeyakho ufuna kufene yakho can't share ayete gonyama funda ivesi aqala ihlabele ngapha sikafiki lapha funda wathi ukumkani dithabatheleni ikrele balizisa ke ikrele phambi kokumkani wathi ukumkani mcandeni kubini lomntana mcandeni kubini lomntana awutshela oseduze kwakho into zakho zizoze icandwe kabili nje phethe into efile sekuzotandwa lena ephilayo ukuze ufane naye lofelwe funda wathi ukumkani mcandeni kubini lomntwana uhleliyo niyinike isahlulo enye yathetha lenkazana ungowayo unyana ohleliyo kukumkani ngokuba ibisikwa imfesana ngonyana wayo yathi camagu Nkosi yami mani mina ngifuna umuntu akhuluma into ongayizwa ithini lento yathi camagu Nkosi yami usho ukuthini ke lokho uyacela ungesho njalo ekuseni chama ngithi sekusile chama
yazi namhla mama uthi khona into ethi laba basho njengama bathi camaka umkani I want him back alive angifuni ukumsherisha it's mine awuyeke enkosini wake washo umuntu ngasilapha phandle mhla isitha sibona ukuthi asisayenze open esasisifaka kuyo ngenkani ayibamba ngenkani by force and by fire by force abambe i-open air phansi kwesihlahla sompentshisi uthi abantu uma befika esigodlweni ukuthi mama angisho kumuntu othi sengilindile kwasekuseni this is not mine eyami ephilayo kodwa sengiphambi kwakho bomkani camako I want him back I want her back alive nandaba nomsehlala estradini khona sike samlanda lapha eMondlo kuseseMondlo uyamazi umama Mavuso walanda estradini eyiphara khona manje uyoklina lapha umzi wami eFriday noma ngingekho ngishiya yena the former para I want him back alive I want her back alive noma ngabe uhlala kuziphi itradi back alive mone sethwele imthwalo eqhamuka ethi ubuyele ekhaya camako camako mayikhona into ethi uyazi namhlanje I want to kneel down before the king camako ithi lithi iBhayibheli inkosi yayisithi mnikeni lo the rightful owner wathi ebuyele ekhaya isililo sasebusuku saphenduka intokozo ekuseni usho njalo uDavide hallelujah uthi tears may flow throughout the night but joy comes in the morning uthi nje ngibiza abazoguqa ngiyababona labavamisa ukumala Nkosi namhlanje ngize kuwe camako I want him back alive ngasondela sithandaze I want to make a very special prayer shintshela khona uvele wenza exchange ngilele but uthe this is not mine